Sungayivali umbrella. Sawubona boss lady. Uyaphila Nonhle? Ngiyaphila. As soon as ngithola imessage yakho ukuthi ufuna ungibona, angizange ngisamusha isikhathi. Ngiyabonga ntombazane. Kunento engicela ungenzele yona. Ngingakwenzela noma yini. Khuluma nami. Okay. Ngisacela ungiyele kumshayi. Umtshele ukuthi ngicela sibe ne-talent show la emphakathini. Kade sagcina uku-have fun. Umtshele ukuthi this time ngicela sixube ne-sport day. I'm sure izinto zizoba. Umtshele-ke uma sibuyela kumina. Ungitshele ukuthi utheni. Mayebuza usuku ngithi ufuna ukuyenza nini lento. Umtshele ukuthi singayenza kusasa uma kungenzeka. Awuphambi ngakusasa uma kuwukuthi sekulate. Noted. Boys, asambeni. Yey, awume lapho na boss that light. Ya ngisho wena. Ngibona nginengxe mina. Kodwa mncanyane, yini inkinga yakho vele? Bodyguard, ngikhahleleni. Yes boss. Ncinyana, yini inkinga yakho anti? Ngeke ngiphathwe leli rest elifika endaweni mina. Elidla inyama. La ngiqhamuka khona. They don't call me boss baby for nothing. I am the boss. Boss baby my foot. I am Katalia. Mantombazane! Yini inkinga yenu? Mbani vele? Boss lady, mayingene ngakufuni. Kade ngimbuka lo ecelela induku. Myeke boss lady. Mantombazane, ngeke nilwe phambi kwami. Never. Yini into enibangayo vele? Yini? Ncinyana, Nonhle. Shut up. Ngeke ngizwe ngawe mina. Uyakwazi lokho. Nonhle. Lalela wena. Ungaphindi ukhuluma ukusutha kwakho ngeenwele zami. Lalela la, ngeke ngizwe ngerasta elidla inyama mina. Ngizokushaya ukhumbule ukuthi use South Africa la. Awukho eJamaica. Boss, sambeni. Hey, shut up man wena. Ama-bodyguard anjani ashaya intombazane kanje? Boss, besingazi yashaya lentombazane. Lalelani la. Seni unemployed manje njengomalume benu kanye nobhuti benu. Bahlanganaphi manje omalume bethu? Ba jobless. Nani seni jobless. Yabo labo 10 rand ade ninika bona no more. Lalela la wena. Ngiyakuyanga ngoba ngihlonipha uboss lady. La esohlangana khona azi ukuthi isukile. Shuthi isukile ngoba nami la sihlangana khona isukile. Boss lady, sawukwenza lento ongithume yona. Ngizobuyela kuwena maduze. Yey! Niyaphi nini? Ncinyana. Yey, ongeke wena. Leli qoma eliyigiraffe. Bafethu ngiyanicela ke, ngicela sidle kahle singaphangi. Khululeka Rambo mfethu, ngeke ngiphange mina. Sticks baba. Sticks. Bafethu ngisadleni kahle, singaphangi. Akhululeka ntwana, ngeke ngiphange. Nazo ke. Ngidlale wena mina. Bafethu sithe sodla kahle nje. Naseniphanga manje. Angiboni uRambo ephanga. Nami ngase ngaphanga ke. Hayi bo Sticks, wena nje uphanga kuqala. Kade uthatha ama-Friday nga-2, namade ngiphanga bade ngifuna ukukhava wena. Oh. Hayi bo bafethu, phela nami ngiyifakile imali. Cela ngihlephulela amaya baba ke. Hayi Sticks baba, musuncishana, hlephula uhafu. Ngathi uma wangapha ngibona ukuthi usepanga. Ngiyabhayiza yona. Uwa manje sakuhlephela. Hayi. Bhayiza yona. Uyabhayiza lo. Abeka ncane intombazane. Ya, ningiphangelile. Kodwa kusala ngizodliya ababeningi kuneyini. Ah, uhlephulela uhafu Sticks. Nawe Rambo wangihlephulela uhafu. Ekusho ukuthi ngizodliya ababephelele. Ah, I feel like uprofessor kwi-Money Heist ke manje. Hayi asivume Rambo ntwana. Ushayele ngomqondo lo mjita. Hayi usinabisile boy. Angazi besingaboni ngani mina ukuthi uyiskema lo mjita. Angazi. Rambo ntwana, vele uhambe uyodla ama-Friday asele. Ayikho lena. Hayi khululeka ntwana. Wadle wena. Vele mina bengiyibhenge yababa kuphela. Weye. Mina ngiyawadla mina. Mina angimoshi ukudla. Zalamba ingane i-Afrika. Sticks, uthi ziyalamba ingane e-Afrika? Eh, zalamba ingane e-Afrika. Thina mesimosha ukudla, fanele ukuthi asinadanki. Asibonge ukudla okudlayo nje, noma inini, noma ikephi. Usibonge. Ngiyakuzwa Sticks about ukumosha ukudla. But ngicela ukubuza mina. Kanti sikephi thina? Sise South Africa. Pho why uthi ingane ziyalamba e-Afrika? Usho like wena ukho e-Afrika. Mina ngikho e-Afrika mina. Se South Africa. Wena. Hayi bo. Khona i-Afrika ne-South Africa. Yini? Anazi i-South Africa ayikho e-Afrika? Hayi bo Sticks. Sithini isitori sakho vele? Inabhayiza nini? Anazi i-geometry. South Africa ayikho e-Afrika. South Africa imele yodwa lapho. He? Fike kube South Africa la ezansi. Umunyuka ube i-Afrika. Hey. Ngiyanitshela, ambane ugooglisha mina ngangikholwa. Cha wena Timon Sticks udlala ngathi. South Africa ise-Africa ayikho lento ayishoyo. Hayibo, yani nami bese lokho ngicabanga ngiyalo Sticks la. Amene ngangikholwa is fine. It's fine. Hayi suku udlala ngathi wena. Sambeni Timon. Bafethu, nangu lady. Bafethu nakhumula boss lady class. Basithwekise njengamantombazane. Ngiyakhumbula ntwana. Ngiyakhumbula ukuthi ngathi awunabazali. Manje ufuna ukuthini Sticks ntwana? Nathi asimklazi, simthwekise. Ufuna ukuthwekisa uboss lady? Ya, simthwekise. Hayi, usuyahlanya-ke manje wena. Ufuna uyiqhatha nomshayi. Uyambona umshayi wena la? Futhi uboss lady nomshayi basathandana. Hayi wena Sticks baba, wena ufuna ukuqhatha nenduku wena. Hayi hayi hayi. Sanibonani. Yes, isinawana. Akhumbula isithwekisa wena. Eh? Manje pho uzama ukwenzani? Sticks baba. Lalela, nangifuna ukuthweke ngoba sithwekisa nathi alela langa. Man, yabo ukuthi nguba mina. Yabo ukuthi ukhuluma noba. Eh anginendaba ukuthi ngikhuluma noba. Ngifuna ukuthweke ngoba nathi sithwekisa lela langa. Bye back. Lalela la wena mfana, ngeke ngiyenze leyo nto mina. Hey, cathi ngadlala wena. Eh? Lalela wena, musufuna uyiqhatha nomshayi. Wacabanga uzothini mezwe ukuthi ubukhuluma namanje? Yabona-ke Sticks fit. Yabona-ke. Wena usathandana nomshayi. Usungisabisa. So wena owaziyo ukuthi angisathanda nomshayi, mina ngazi. Sticks baba sambe baba. Sambe. Skeleton, why you fike late? Ish, sorry babe. Kade ngisabanjwe i-traffic. Traffic yanihamba ngenyawo. Skeleton, ngisacela ukubuza. Ungangifela? Base yangigoqa-ke imambane. Ithi ngangiphilela kodwa ngeke ngifele. Father God. Father God, ngiyazi ukuthi angisiyena umuntu ojwayele ukuza kuwena. Ngiyaxolisa baba ngokuthi izinto uma ihamba kahle ngiyakukhohlwa. Kodwa uma seyibheda ngiyakukhumbula. Father God, ngiyakucela ungishintshele inhliziyo kaSkeleton. Ungawazi ungishintshela yona ngenza ukuthi angithande futhi. Ngiyakuthembisa. Ngizobe ingane ekwaziyo futhi eyesabayo. Ngonile baba. Ngenxa yokona kwami sengilahlekelwe umuntu engimthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiyakucela baba. Uma ukuthi ungilalele njengamanje, ngiyakucela. Ngiyakuncenga. Ngiyakucela please cela ungibuyisele uSkeleton. Uthando lwami noSkeleton. Ngithemba ukuthi ladalwe wena. Ngiyazi ngimoshile baba. Kaningi futhi. NoSkeleton naye kade wayemosha. Kodwa wena baba wathi singabuyisela okubi ngokubi. Uma kuwukuthi iyona indlela yokungijezisa le ngokungiphuca lolu thando. Ngiyaxolisa baba conginikeza ithuba lokugcina. Ngiyathembisa ngizoliphatha kahle uthando lwethu. Ngiyakucela baba, cela ungibuyisele uSkeleton. Amen. Umthandazo wakho uzowuphendula ubaba omdala. Uyakuthanda uSkeleton. Ngiyazi ukuthi uyakuthanda. Usazobuyela kuwena. Ngokuthi usacasukile nje okwamanje. Kodwa mase right uzobuyela kuwena. Ayi mina ngazi. Sengilahlekelwe nayithemba nje. Ngicela ungaphelelwa amandla. Ungalilahli ithemba. Ngiyakuthanda uSkeleton. Uthando lwenu noSkeleton lungenza ngikholelwe nami othandweni. Mina bengingesona ndaba nothando. Kodwa uma ngibona indlela omthanda ngayo uSkeleton, uma ngibona indlela akuthanda ngayo uSkeleton, ngenza ngikholelwe nami ukuthi one day ngiyomthola umuntu ongithanda ngokweqiniso. Kodwa uma ngingayeka nje ukuba iphara. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Yonke into izoba right. Ngiyathembisa. Ngiyabonga kakhulu. Wangenza ngabuyelwa ithemba. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Kuzomele uhambe la ehlathini. Akukho safe. Uwedwa plus uyintombazane. Yazi nami angazi ukuthi ngifike kanjani la. Ngiyibone sengila. Ngiyabonga kakhulu. Usale kahle. Hayi bo. Nanku umhlola wami. Ntombazane, ufunani kumina? Uyifunani i-boyfriend yami? Angizwanga. Umfunani umshayi? Umfunani ngoba uyazi uthandana nami? Hayi bo, wena ntombazane ungazongihlanyela mina. Ubathe ngifuna umshayi mina. Musa ungenza isilima. Ngiyazi ukuthi niyathandana. Musa nje ungenza isilima. Hayi bo. Kuyanda ntombazane. Musa lokhu ntombazane la ungicasula. Musa nje ungenza isilima. Okay, imali ngitshele. Umshayi angithandani naye. Umshayi uthandana nawe. And futhi sivumelene ukuthi ngisaba nama-meeting ngenxa yakho. Angikwazi ukuthi ufunani mina. Hey. Wena ucabanga ukuthi ngiyisilima mina? eh? Ucabanga ukuthi angazi ukuthi wena usabonana nomshayi? Ngihlezi ngibonana indawonye la emphakathini. Eh, kusho ukuthi mina ngibona njengesilima mina? eh? Kusho ukuthi ngiyisilima mina. Amahle, uzongicasula-ke manje. Boss lady, ngicela uhlukane nomshayi. You had your chance, izinto zangalunga. Please let him go. Let him go. I need him. And I love him, boss lady. Maybe you don't know how it feels. Ukuthandana nomuntu osestuck ku-ex yakhe. It's painful, boss lady. It's really painful. Please let him go for me. I love him. I really love him. Amahle, ngiyaphinda futhi ngiyakusho lokho. Ngisathandana nomshayi. If kuwukuthi anisathandani, pho why abantu bekhuluma? Why abantu bethi nisathandana, boss lady? If ukuthi ngibamba ngempela namantombazane, boss lady. If kuwukuthi konke lokhu engangikuzwa ukuthi wena you fight for girls empowerment, then please don't be the one ozoyenza ukuthi enye intombazane ilale ikhala, boss lady. Don't be the one ozoyenza ukuthi enye intombazane ihlukumezeke emoyeni. Don't be the one ozongenza ukuthi ngihlukane ne-love of my life. Please, ngiyacela, boss lady. Just stay away from him. Stay away from him, boss lady. Ngiyazi ukuthi futhi abe ngikhuluma naye ngalento. But kade ngangizama ngihluleka. Njengamanje ngikhuluma nawe ntombazane ethi ntombazane. Ngiyacela abantu ungayithathi boyfriend yami. Yes. Sungenze ngarealize something. Yazi, he. Maybe sekuyisikhathi ukuthi ngiyicabangele mina. Maybe sekuyisikhathi sokuthi ngibeke ama-feelings ami phambili. Ngikhohlwa ukuthi abantu bafila kanjani. Uqonda ukuthini boss lady? Thank you Amahle. Ngiyabonga kakhulu. Boss lady. Uqonda ukuthini boss lady? Boss lady. All is well, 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 all is well. Uma umfana eshaya intombazana uyaboshwa. Kodwa uma umfana eshawa intombazana uphenduka inhlekisa. All is well, all is well, all is well, all is well, all is well. Obhuti bethu abadala beyisebenzela kanzima imali. Kodwa uma sebeyitholile bahamba bayidla namantombazana. All is well, all is well, all is well, all is well. Uma umfana akumele ukhale phambi kwabantu ngoba uzophenduka inhlekisa. Bazothi awuyona indoda ngokuphelele. Bazothi weak. All is well, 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 all is well. Bafethu, it's okay to cry uma uyindoda. Kodwa kuzomele wenze sure ukuthi ukhala uma uwedwa. Awukhali phambi kwabantu. Cry and come back strong. All is well, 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 all is well. All is well. Njalo masibonana mathitha. Uzoba umthandazo wethu lo. All is well. All is well. Umthandazo olova. Correct. Nazo. Nazo ke molo. All is well. Yonke into right. Thandazo olova ke. Moja moja. Bafethu. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga nangaleli team elithi all is well. Ngizizwa ngikhululekile ngaphakathi. Intombi yami. Cha. Ake ngithi intombazane ebengijola nayo ingijithelile. Unanazwani. Nalizulu seliyaduma. Zonke lezi insuku ngihlele ekhaya ngicabanga. Bengifile ngicabanga emibi. Ngibe ngihlasele. Umcabango wokuqala obufika emqondweni wami ukuthi bekumele ngimshaye. Ukuthi bekumele ngimbambe ngezami izandla. Ukuze kuphume konke lokucaswati ngaphakathi. Omunye umcabango ubungihlasela ngihleli ngedwa. Wona ububheda kakhulu. Wami ngicabanga nanokuthatha umphefumulo wami. Jesus. Empilweni yami ngingaze ngacabanga ukuthi ngeke ngifuna ukuthatha umphefumulo wami. Nkosi yami. Mantombazane ngakho. Ngangihlezi ngibona abantu abacabanga lokho. Abacabanga ukuthatha imphefumulo wabo. Ukuthi bayilima. Ukuthi abasile emakhanda. Kodwa kuthe sengihlukumezeka. Sesengizwa ubuhlungu. Ngijithele umuntu engimthandayo ngenhliziyo yami yonke. Kwaphela konke lokho. Qinisela baba. Ngabona ukuthi nempilo yami siwumsangano, sileli phansi. Sileli phansi kulomhlaba. Bafethu, amantombazane ayizinja kabi. Kumele sithandane sodwa as osama out. Awuyadlala, awuyadlala. Bafethu. Bafethu. Ngiyabonga kakhulu. And futhi ngiyanithembisa. Engiphinde ngizama ukuthatha impilo yami. And futhi engiphinde ngizama ukushawuna na. All is well. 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 Bafethu. Ngisacela ukubuza la. Lukhona yini uthando lweqiniso? UBoss Lady noMshayi bebethandana. I'm sure la akekho owayetshela ukuthi bake bahlukane ngelinye ilanga. NoSkeleton naye benoNana bebethandana. Kodwa manje ngizwakala sengathi bahlukene nabo. Umbuzo wami wesibili. Sikhona isidingo sokuthi uma sesibadala sishade. I'm sure sonke la sihlale sibona ku-social media bedivorce. Nakho kuyenzeka naphambi kwethu. Umshaya noBoss Lady bebethandana. Ngicela ukuvimba lapho Mkhonto. Engingakusho nje ukuthi sikhona isidingo somshado. Ku-social media sifunda ngabantu imishado yabo iphelile, abantu abadivosile. Kodwa asifundi ngabantu aba-happy emshadweni wabo. Baningi abantu aba-happy emshadweni wabo. Kodwa bawenza ama-headlines ku-social media. Akusikhona ukuthi abantu abashadile kulezi zinsuku bayadivosa. Kodwa ukuthi sifunda ngabantu abashadile mase beyadivosa. But trust me, ngisho bakhona abantu la ngaphandle futhi baningi abantu la ngaphandle abashadile futhi aba-happy emshadweni wabo, abajabule. Ngiyakuzwa Mshayi mfethu. Kodwa uthini ngayo ngoBoss Lady? Uthini ngeSkeleton benoNana? No. No. No man. Kade ngangishaya ama-flow phambi kwakho Nana. Kodwa engixolela. Ngaqala ngokuthi ngiqabulane noSinazo phambi kwakhe. Ngaphinda ngaqabulana no-Amahle phambi kwakhe. Kodwa yena wakwazi ukungixolela. Saqhubeka sathandana. Kodwa mina angikwazanga umxolela ngokuthi uqabulane noBlade. Nakho ngimshiyile. Nami ngaze ngacabanga nokuyibulala. No man. No man. Intombi yami leya. Yes, ngiyavuma. Kunzima umxolela. Kodwa kumele ngibe fair. Kumele ngibe fair ngoba intombi yami leya. Unanazwane. Inkosikazi yase-American France for life. Ngiyaxolisa Majida. Uma ukuthi ngibona ngathi ngilisela i-team. Ngokuthi ngibuyelane nomuntu owangichithela. Kodwa Majida, ngibuye ngimthole nini umuntu omuhle kanjeya? Ngibuye ngiyithole nini intombazane engithanda kanjeya? Hmm? Nana. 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 Shay, uBoss Lady uthe ufuna kube ne-sport day ne-talent show ngosuku olulodwa. Uthe uma ngakwazi ucela yonke lento iyenzeke kusasa. Boys, nithini? Ngiyavuma. Mina sikhathini? Ngey'khathi zantambama nje. Ngisho wonke umuntu uzobe ese-free. Okay, Sotshela boss lady ke. Mshayisi, le ngane ngiyayifuna. Ngenze njani? Nana, kanti uphi unanana? Nana, ukuphi? Sho mkhonto mfethu. Awazi umbone unana? Lutho nje angaze ngibone. Ungephi unanana? Ungephi unanana? Sengimbheke imini yonke lutho ukumthola. And nawe ubathi abamazi. Ungephi unanana? Nana ukuphi? Ukuphi? Hello, skeleton. Ubukeka usad. Awufuni ngihlala nawe? Nxa usuke la wena mconjwana. Hawu. Nxarha, leli party hlanya leli. Skeleton. Nana baby. Skeleton, Nana ngixoxa ngiyaxolisa ngomuntu. yonke into. Ngiyacela Ngiyaxolisa ungixolele. yonke into. Sonke sawona. Ngingakhuluma. Hayi cha ungakhuluma. Skeleton. Angazi ngithini. Anginawo amagama amaningi. Ithemba lami sengilibeke kumdali. Usuku lonke Skeleton. Bengilokhu ngihamba. Ngingazazi nokuthi ngiyaphi. Ngiyithole sengihamba zonke iy'ndawo la eseke saba khona mina nawe. Namhlanje ngithandazile. Ngacela ubaba ukuthi angilungisele uthando lwethu. Ngamcela ukuthi angibuyisele wena. Ngiyazi akusekho emandleni ami ukuthi ungixolele. Kodwa manje ngithemba ubaba ukuthi uzongena enhliziyweni yakho. Ungixolele. Babe. Kahle kahle mina kumele ngixolise la kuwena. Kuningi engisengikwenzile. Kodwa wena awazi ungilahle. Kuningi. Ngiqabula amantombazane phambi kwakho. Kodwa wena awazi wagive up kumina. Yebo qinisile uma uthi kuningi osukwenzile. Kade futhi wawuqabula amantombazane phambi kwami, ngikuxolele. Kodwa lokho akusho ukuthi nami kumele ngihambe ngiqabule abanye abafana. Bekumele ngi bekumele ngiyiqoqe. Ngigcine isimilo sami kodwa ngihlulekile. Ngikwehlisa isithunzi njenge-boyfriend yami emphakathini Skeleton. Sithandwa sami. Asingabe sisayikhathaza ukuthi abantu bazothini kanjani kanjani. Please. Cela sizame ukulungisa yonke le nto. Mina nawe sisuka kude kabi futhi singahlukana manje. And ngiyazi mhlawumbe abantu bazongihlenga ukuthi sengibuyelene nawe kodwa ubaqabula omunye umfana. Kodwa mina nginendaba naleyo nto. Ngoba ngiyazi ukuthi ngifila kanjani ngaphakathi. Ngiyazi ukuthi uthando onginika lona. Ngisoze ngalithola komunye umuntu futhi. Bangaphela namajita. Nanokuthi abantu bazothini, bacabange kanjani. Then ngeke ngibe nalutho empilweni. Sithando sami ngiyaxolisa. I promise ukuthi lento ngeke iphinde yenzeke. Nami ngiyakuthembisa ukuthi ngizoba nawe. Ngizoba nawe ebumnandini. Ngibe nawe ngisho noma sekunzima. Ungakusakhala ghostikazi. Isibuyile ighost. Boss le donsa njani manje? Sivumelene nje ukuthi ngisisahlangana. Wacela ungibona manje. Shay please. Cela ungilalele. Ngiyazi ukuthi sivumelene but cela ungilalele. Shayi ngiyazi ukuthi sehlukene but ngisacela ukubuza why vele sahlukana? Ngiyazi ukuthi besiba nazo iy'nkinga njengabonke abantu abathandanayo but ngifuna ukwazi ukuthi yiphi ngampela i-reason eyenza ukuthi sihlukane. Angi-understand. Angi-understand yazi. Like ngifuna ukwazi main reason why vele sahlukana. Mina nawe mshaya besingamathi nolimi sineshow ukuthi asisoze sahlukana. So kwabheda kuphi ngempela? Boss lady angazi ngizoyiphendula kanjani yonke le mibuzo yakho. Futhi angazi ukuthi inhloso yakho. Mina ngisacela ukusho into engiyicabangayo mina. I think mina nawe sahlukana ngoba besingenandaba nathi. Besinendaba nokuthi abanye abantu bajabulile yini. Behlezi sisova iy'nkinga zabantu. Now and then sagcina sesikhohlwa ngathi. Sagcina sesikhohlwa nothando lwethu kanye ney'fiso zethu mshayi. I think i-energy yethu sayimosha kakhulu ey'nkingeni zabantu. Sathi sesibhekene ney'nkinga zethu sahluleka ukuy'lungisa. Behlezi silwa izimpi zabantu siy'nqoba. But besinganakile ukuthi the more silwa izimpi zabantu siy'nqoba, the more we lose each other. Yo. Even sisithandana mshayi, qhubekele ngabe iboss, nawe waqhubeka wabe hero emphakathini. Lokho kwadala ukuthi sibhekane nenkinga eziningi esingahlangene nazo. Boss lady. What if azange sinake indaba zabantu? What if safocusa kuthina sakhohlwa iy'nkinga zabantu mshayi? What if awuzange wabe hero yabanye abantu, waba yihero yami mshayi? What if safocusa kwi-happiness yethu, sakhohlwa abanye abantu mshayi? Uthando lwethu aluphelanga ngoba nakho singasathandani. Laphela ngoba sesingasanakani mshayi. Sisinake zonke iy'nkinga zala entozini. Hayibo. Khona oshuthayo boss lady. Boss lady khona oshuthayo. What if u-Amahle? What if u-Amahle lo shuthayo? Ngampela mshayi. Amahle ubaleka emahlathini anje. Okay ke, noma ngathiwa akusiyena u-Amahle. But what if lesithombe safika ku-Amahle? Ngimthembisele ukuthi ngesiphinde sibonane. Yabona-ke, namanje usacabangela omunye umuntu ukuthi uzofila kanjani. But wena anandaba ukuthi ufila kanjani. Kuyo yonke emshayi leti sengiyishilo still. Safuna ukube hero useva ama-feelings omunye umuntu ukhohlwa wakho. Sengiya-understand-a manje ukuthi why ama-hero hlezi elone ema-movini. Ingoba ahlezi enendaba nabanye abantu and ayakhohlwa about themselves. Bye bye mshaya. Magomez, lento yenza ayikho fair. Siza mbhemu. Kanti wena hayi usubroke. Noma ngizenzi Magomez. Baba usephelile umsebenzi. Baba asangephi imali. Manje why ufuna libele ngikubona ubusubroke? Magomede musukuyenza lento. Musukuyenza lento Magomede. Ngiyaxolisa siza. Kodwa uma ungasenayo imali ngeke ngisakwazi ukuba umuntu wakho. Ngeke sisakwazi ukuba kwi-complicated relationship. Magomede ngizoba nayo imali. Ngikuthembisa ungayenzi lento. Ngiyaxolisa siza. Ngisacela ukuhamba. Hayi bo. Manje thina ngibonisani. Hayi bo. Lo mjida asiboni. Hayi bo. Please Nazo, ngicela ungithembe. Brian, uthe ngisa somewhere important. Kanti usufuna ukuyongenza inhlekisa futhi phambi kwabangani bakho? Akubona abangani bami laba. Please, ngithembe. Lento ngenzela futhina. Angi-understand. Angi-understand Brian. Ngiyazi ukuthi awungithembi, but please, themba mina. Asihambeni. Yazi lo mthaka umdlalisela imovie film. Yazi akasiboni. Asiboni lo mjitha lo. Bafethu, namhlanje ngizokhuluma nani kahle. Angizile ngempi. Ngicela sibeke imoya yethu phansi. Sikhulume kahle lento. Ngiyazi ukuthi nangithi umuthi ngiphula sinazo inhliziyo. Nami ngavuma ngoba ngangibona umdlalo. Kodwa ngathi mangibona usinazo ngabonisa kuyo intombazane ukudlala. Usinazo uyidayimane engatholakali kalula. Ngiyaxolisa bafethu, ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Hey fusek man wena, idamane lokunuka. Sasihlukana noSinazo. Hey lo mjidi. Yini kanti awuzwani wena? eh? Bafethu, ngiyazi nangitshela imigomo nemibandela. Kodwa uthanda umanqoba. I fell in love and njengamanje angiyicontrol bafethu, angiyicontrol. Yabo into esizoyenza, sobe sikucontrol ngempama ngoba ngathi asihlomeke. Kulungile bafethu. Ningangishaya nizingicine la nithanda khona. Kodwa ngeke liqede uthando lami for Sinazo. Ngiyaxolisa bafethu ukuthi iplanini ingenze ngathola umuntu engimthanda inhliziyo yami yonke. Njengamanje ngifuna ukuba free bafethu. Ngifuna ukuthanda ngingasabi. Ngifuna ukuthanda uSinazo ngeqiniso. Ngingaphazamiswa yilutho. Ngiyanicela bafethu, ngiyanicela. Cela ningivumele ngisandane noSinazo. Ngeke ukubone lokho. Wena sakutshela kahle ukuthi akumele uthandane noSinazo. Sathi mhethe. Wena ujika lapho uyakheja. Uyahlanya lo mjida yazi. Ngiyanicela bafethu. Please ngiyanicela. Lalela la wena. Sesihlukane noSinazo. Ye nina. Ningobani vele nizongikhethela ukuthi kumele ngithande ubani? Yazi. Ubeqinisile uBrian ukuthi wethunywe yinini. Kodwa bengibe ngibe nokumngabaza kancane. Niyahlanya ngempela nina. Sinazo, lo mfana lo mele wabakuphula inhliziyo, kwaphela kanjalo. Guess what? Vele wangiphula inhliziyo, kodwa ngamxolela ngoba ngiyamthanda. Nina yekani ukuba ama-ex abhitha. Sis man. Eh lalela la wena. Ngithi ngiyazi uthandana nalo mfana lo. Uhambe kabi ngoba sengiyamthanda. Kahle kahle siyathandana. Lalelani nini? Mengiyezwa ukuthi benisabisa uBrian, ngiyanitshela abafana bami, ngizoyisola nsuku zonke. Uzosenzani? Ngeke usenze lutho thina. Sazomgxoba lo mfana. Oh. Nitshele lapho nisibambisa amakhandlela. Ngeke. Angisokushaya boy. Angisokushaya baba. Maybe angazi kahle. Oseningikhohliwe. Mina ngiconnected abantu abanzima kabi. Mina ngingafuni usipilweni izimpilo zenu kube ngathi niyiphile esogweni. Ngizohlukana noBrian. Sezwana. Cha phela mina ngizovele ngiye manje kuSpiliyoni. Yebo yebo yebo. Siyezwa. Ngeke kwenzeke. Siyezwa. Good. Bye now, you losers. Ethi ntwana yami. Impilo zethu zi-useless. Vele siyibulale nje straight. Dakiwe, ifa wedwa mfana wami. Mina sengizoluthola uthando. Mina ngiboni kunjalo. Umzwithu utheni? Uthe samaluzi. Maybe ubambo lami umfana. Ebengiyihlupha nje ngamantombazane. Sambe Simona, sambe Simona. Oh bafethu ngiyadlala bafethu. Bafethu ngiyadlala. Ncanyana, eyethu leya mali. Eyethu. Inkinga usithatha kanjani? Nami angazi. Because ngeke bevume ukudlala nathi isipini labafana. Uyazi na ngeke bevume ukudlala nathi. Yazi into kumele senze semsothatha ngokugcina. Usho kanje nja yami. Uyayifuna la mali noma uyifuna? Ncanyana uyazi ukuthi angixegi. Baxegile abafana. Kodwa inkothi siba u-2. Uyababona abafana baningi kanjani? Ya ne? Si outnumbered. Akekho umuntu emaziyo. Sihambe somgqula fast. Sithathe leya mali. Khona intombazane ifikayo emqondweni. Ya. Ya. Khuluma mncane ngiyafuna leya mali. Ngifuna ukuthola idal KFC. Ngisho uzophuma 50 rand lapha. Ngisho le ntombazane entsha ekuthiwa uNonhle. Usho le mpofu enama-dread. Ya ngisho yona iyasidedela isibhaxo le ntombazane. Samse kuyona manje. Singabe sasimosha isikhathi. Sihambeni oze beqede lapha. Inkinga iyodwa ke. Mina nale ntombazane asizwani. Safuna ukuyikhahlela kanzima kabi. EFatima, le ntombazane ngisho ngekhikhe njani. Safuna ukuyikhahlela kanzima kabi. Hawu, manje sohamba kanjani nawe usafuna ukuyigxoba futhi? Fatima, ngifuna sihambe sekuleya ntombazane leya. Ngifike ngisho ngathi ngiyaxolisa. Mase sihamba sothatha leya mali leya. Mase sihlukanisa imali, mase sigxoba kanzima kabi. Ngifuna yazi ukuthi sentuzuma la. Phethe thina la. Ah nja yami, gcwele ngawe mina. Yazini, simashele soyenza njalo. Ah, yazini, ngifuna ukuthi sishaye mina ngedwa. Wena ngifuna ubukele action movie. Yeah. Sambeni. Uyakwazi ukulwa? Ya ngiyakwazi. Uzothi yes boss. Yes boss. Lalela ke. Ngifika nje la Ntuzuma sengakhizitha. Wena ngifuna wenze sure ukuthi akekho umuntu ongithintayo. Yes boss. Uzohola 10 rand njalo ngesonto. Sizwana? 20 rand. Ngithe 10 rand. 18 rand. 12 rand. 15 rand. Okay, 15 rand. But uma ngike ngashawa phambi kwakho, akuphelele umsebenzi wakho. Well, sengathi kufanele usebenze khona manje. Here comes trouble. Nonhle, angizile ngempi. Ngizoxolisa nje kuphela. Ngiyazi ukuthi asizwani and asazi nanokuthi sibangani kahle kahle. Maybe sibanga i-pride. Ncanyana. Nonhle. Angani ukuthi ngibangani nomncanyana. But ngine-sure ukuthi into enibangayo ngizoyilungisa. Ngizwe ukuthi uyakwazi ukulwa. Mina bengisacela sibe isikimu samantombazane esibhunya nayo. Abafana lentuzuma basijwayela kabi. Kodwa mehlangene as amantombazane abhunya nayo ngeke bedlalele la kuthina. Manginqaba ngizokwenzani? Fatima, sambeni simoshela isikhathi la. Samsithathela thina leya mali leya. Mana-ke, manje yonke lento inemali phakathi? Ya, ungazange nathi singenza noma yini. Ngitshele ngemali. Imali ihlanganaphi nayo yonke lento? Okay. Kunabafana abadlala isipingi ngale. Ngifuna sihambe siyobaphuca imali. Mabagoloza sabakhahlela. Kodwa-ke ngiyohambe nathi ngingaxolani mncanyana. Manje ngithini ke? Sihamba soyithatha le mali? I'm in. Mncanyana. Kuzomele sihambe sodwa as amantombazane ke. Asami nabafana. Ya. Thina sami sidalwa nje nabafana. Ufuna ukuhamba nathi akusale lo mfana. Hayi, ayikho inkinga uzosala. Asambeni ke. Utikati lami ungagoduka. Ngizokubona kusasa, ungayikhathazi ngami. Ngiyamcela, ngiyamcela. Nayi. Angibhaqa, wazi, wazi. Ngiyamcela, ngiyamcela, ngiyamcela. Oh, ngibhaqa. Dlala phela. Sifela basibadabula ngempama. Bese siyabasabisa. Sithathe leya mali. Easy. Sambeni, sesimosha isikhathi. Ya, semhlohlukanisa ngasekhaya. Ngingakusiza kule nkinga obhekene nayo. Ngifuna ube bodyguard lami. Musungibhedele wena uhambe la. Njengamanje ngakusiza kule nkinga obhekene nayo. Intombi yakho idinga lento. Musa ukungibhampela. Yeyi, ungakulingi ungizame. Ngisiza wena la. Hawu. Mengase ube bodyguard lami, ngakukholela u-20 rand njalo ngesonto. Deal or no deal? Deal. Uyaqala kusasa ukusebenza ngo-9 ekuseni. Ngizoza kuwena. Makhumete. Makhumete. Awu kodwa nkosi yami, asenzanga lutho thina. Asenzanga lutho. Asikaze simthinte thina, asikaze simthinte. Lutho, lutho. Angithi niyabona ukuthi yakhiza imvula. Sanule khona ngibakela isicefe. Bafana bami. Funa nijoyine i-plastic gang ngenkani. Khona inkinga? Good. Manje ngaphambi kokuthi nginamukele kwi-plastic gang, funa ngi-check ukuthi ngiqine kangakanani. Kushaya ngempama. Meke wakhala noma wahlikihla, ngeke ngiyibale. Phinda ngenye. Uzomele uqinisele njengendoda. Qina. Meke waqina-ke qinisela. Ubusiyimembe we-plastic gang ngokuphelele. Yini? Ufuna ukubaleka? Mhm. Mhm. Khona inkinga? Mhm. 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 Lutho nkosi yami. Lutho. Uzaniningi nihlaba ngey'mpama. Ninenhlanhla futhi ukuthi ngijoyinise i-plastic gang. Lento ebeniyenza ukuthi nazo ningaphinde niyenze. Sando sami. Nangu loya mfana waqabula. And namanje ngisamcasukela. Angazi ngenze njani ngaye. Hayi gangster love musa ukuba weak. Ngeke nje uyekele umfana oqaba intombi yakho kanjalo. Kumele ajeze nje lo mfana, kumele ajeze. Oh look. Buka lo baba sijoyina iphathi. Angizile kuwena mfana. Ngizokulo mfana lo waqaba intombi yami. Ushaya sengathi akuzwanga ungibiza ngomfana for once. For once nje. Yazini ngamthatha mfana zengayi la. Woza yami. Ifisa kushona khona wena mani. Uzogcina, uzogcina nci uqamba into besigebengu, uzogcina wena, uzogcina. Senginikile benikufuna. Nami sengifuna okungokwami. Ngifuna nijoyine i-plastic gang. Ngeke ukubone lokho. Ngithi ifuna nijoyine i-plastic gang ngenkani. No! No! No, no, no! Gangsta love! Ano? Gangsta love! Gangsta love! Gangsta love! Mtshele mesevukile ukuthi kuphethe mina le ntuzuma. Phinde umtshele mesevukile ukuthi mesicabange kahle aze kumina. Gangsta love! Gangsta love! Gangsta love! Gangsta love!